Ya igama ngubhaka isibongo wanzama ngise Capetown la ngikhona. Ngise Kapa lodumo. Sanibonani angikwazi nje ukuthi ngingareport ngise Capetown, angikwazi ukungasho, angikwazi ukungangeni ku live ngisho ukuthi ngise Capetown. Ngizosebenza ke bafowethu la eCapetown. Ngifuna yakho ngathi ayinadatha nje. Ngizosebenza ke la eCapetown. Hayi. Vele mina ngifihli phela mina ngifihli lutho yabo nje mina anginamfihlo mina makuthiwa nje khonto nganamfihlo nje anginamfihlo angingenanga ngefoni yami ngingene ngefoni kaza kwethu la manje makwenzeke phelelwa yidatha ngoba kupheli lami ngoba kuphela ifoni zakhe kodwa hayi abantu abahamba nama baphelelwa yidatha benge ngikwazi ukungasho ukuthi ngise Capetown ngoba ngizokwazi umsebenzi obucayi namhlanje. Yabo sifikele emini kumnandi we were like yeah but manje sekuhlwile mina ke mangisebenza into eziminyama mhlamba ngaze ngixoxele njoba nihlaleni ngizwa nje ngigxeka ezinye inyanga ingoba ke bengiye ngibona indlela ezinga izinto ukuthi akuyona njengoba ngile Capetown ngizosebenza into ebucayi. Yabo lo bhuti engizomsebenza la uhambile waya emazweni angaphandle. Yabo befike emazweni angaphandle wafike wathwalwa ngezilwane bengabe ethwala ngezilwane manje izilwane zakhe athwala ngazo sezamxaka and seziyahlukumeza manje ihlukumeza izingane zibulala izimoto uyabona zivala ibusiness zimqhatha nomakhelwane uyabo wayelanda ngaphandle uyangibona ku Facebook uyabo yena ungibona as if ubika usizi lakhe ukuthi unenkinga uyafela mase ngiyamtshela mina ngithi hayi khona izinto oyilanda emazweni angaphandle seziyakuxaka waqala wathoswa iliondo. Yabo ngabe sengiyamtshela futhi ngathi mfowethu ngoba lezi zinto seziyalwa ngizozisusa mina kuwena kodwa ukuyisusa kwami ngizodinga u200,000 ukuyisusa. Yabo and mangiyisusa kuzomela ngiyoyibhekela ikhayilishi into engizoyenza ke manje ngizozisusa lapho ngoba nginamandla ukwenza noma yini ngizozithatha ngiyoyibeka emgedeni ingqinamba yakhona ukuthi zibekwa ebusuku hayi mina. So njengamanje njengila ngiyosebenza into ebucayi engakaze nginitshele ngayo makuthiwa nguKing Bhaka ngoba into esifunayo manje sifuna aphile impilo enormali, sifuna izingane zibe right, sifuna amabhizinisi ahambe ngoba ngeke simele ukuthi uzothi uyasebenza kuloku nento lokemkhumbuzo ukuthi wangilanda yabo njengoba ngifikile manje ngiyokhipha yonke leyanto ngiyoyibeka emgedeni. Yabo it's a pity because mase nginaye ngeke ngikwazi ukushutha kodwa already sengidla igiya yami mangisebenza. Yabo mase ngigqoke kanje mhlawumbe ningibone ngigqoke kanjani. Yabo mase ngigqoke kanje sekwazi ukuphenduka ngithi sengiphethe ibhantshi elintaza kanje ngisuke ngingasaki yodlala mase ngigqoke kanje nje ngisuke ngingasaki mase ngidedela ama-dread yami ngingasafaka isigqoko sengenza kanje ngisuke ngingasaki yodlala ngiyosiza umuntu osegaxele. Uyabona uma ngithi mina ngiyinkosi edila nezimo ezibucayi mase ngisho into abantu abangayikholwa ngithi akekho umuntu ongakuthakatha ngikhona mase ngiyaphinda ngithi mina akekho ongangithakatha uma kuthiwa khona ongangithakatha ngabe bonke inkenga abagxeka la bebheda ngabe bangithakatha ngaba ngikho namhlanje njengoba ngikhona nje ingoba abanawo amandla wokuthi bangafika ezingeni lami. Mase ngiyachaza ngithi mina ngisebenza mina owami ugobelo wasemazulwini njengoba ngila manje ngise Kapa and ngiyongena entabeni engingazazi le Kapa kodwa as long as nje bengabe kuphila abantu makuphila umuntu ola eKapa ongifonelile ngoba engibona ku Facebook wathi woza King ngixakekile King as long as uma amabhizinisi ami ezophinda pick up ngathi mina angisana ndaba ukuthi wawuthatheni wawuthi uyazama nawe ngifuna manje kuyikhipha lento yobumnyama wayithatha. Yabo and manje ngiyikhipha ngisuke ngingasahleki ngathi nsi ngiyokhipha manje and manje ngiyokhipha manje ngizofuna kusuka namhlanje lo muntu engiyomsiza ahloniphe ukuthi emhlabeni uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho. Yabo bangabazeli yonto and emhlabeni ungathathi izinto eziyingozi ngoba uthi ufuna umcebo osheshayo ngoba kugcina kuhlupheke thina manje mase siyokusiza. Yabo ayikho indlela engakwazi ukusiza ngayo umuntu uma ngabe ufuna usizo ongitshela
ufuna usizo mase ngiyakubuza ngithi ufuna ukusizakala kanjani bese uyasho wena uthi hayi no mina ngumuntu okholelwe emthini ngizoba nendlela engizodila ngayo uthi hayi umuthi awungisebenzeli ingakho nginedamu mina kuphela umuntu onedamu lakhe ngisho idamu lasendaweni mina nginedamu lami okuyilona engikwazi ukuhlanza kulona abantu and njengoba kufuna kuhlangana edamini nje uyabona ngamemezela lingathi sizoya edamini buka nje singakayi ngasho futhi ngathi mase kuzoyiwe edamini kumhlaba uyonyakaza niyabona nje manje kwenzakalani and isikhathi lesi ukuthi kufuna kuyiwe edamini lethu akudlalwa manje ke ngibona abanye abantu becabanga ukuthi kuyadlalwa mina ngicela ukunikeza iqinisa idola abasemajele abantu ngithi khululekani nini nisemajele nizophuma mase ngiqinisa idola abantu abahlukunyezwa abakhwenyana khululekani uNkulunkulu ngiyakulima ngaphezulu kwamandla akho mase ngiqinisa idola abantu abahlukulizwe omama khululekani bo baba nani kodwa anofunda ukuthi ungabe nemfihlo emzini wakho bengabe wakha kanzima umuzi wakho uyabona and ngizocela nje bandla ukuthi khonto bengifuna ukukhuluma ngayo bengifuna ukukhuluma ngendaba ngoba basuke bangifaka lapha ku Netflix ngoba sengize ngaba kulesimo lesi indaba lonke kuvele uyithinte kodwa ngoba sengikulesimo sengayithinta ke manje ngoba ngiyasebenza manje ngo12 o'clock kothi ukuthi 12 nqo empondweni ngoba ngiqala mina ngisebenza into engiyithinta iyashintsha ibe yigolide ke mina ke angifarisa ngithatha amashansi into engizocela ukuthi ngibuye ngikhulume ngayo ngizocela ukukhuluma ngecala lika Senzo mase ngikhuluma ngendaba kakheli khumalo lapha ukuthi kuleli cala lika Senzo iliphi iqhaza lidlalayo mina ke niyazi ukuthi angifihli bafethu yabo ngizokhuluma ngalo umehluke ngikhulume manje kodwa ngithi angisho manje njengoba vele ngiyosebenza into ezibucayi ngizokhuluma mina ngecala lika Senzo futhi ngizokhuluma ukuthi ukheli liphi iqhaza lidlalayo ibona basuke bangifaka lapha ku Netflix nami ngikhona ngiyakhuluma lapha so mase ngikhulume ku Netflix sekubalekile ukuthi ngibuye ngizonitshela ukuthi ke bafethu kahle le ndaba kaSenzo imi kanjani ngizonichazela ke mina nikhumbuleke mina le ndaba ukuthi ngiyazi very closely mina ke ngiyazi very closely because inkinga ababhizi kakhulu egoli ngoba khonto sasihlanganisa so ayikho into engizoyikhuluma la ngelinye ilanga into engayazi but ngizofuna angifuni nje mina abantu abalandela mina belokhu beqagela ukuthi ngazi kuzovuka kwenzakalini ngizonitshela straight futhi ke nje leli lika Senzo icala ke lona lilula kakhulu ukuthi nginganitshela into eqondile ukuze ningale kuniqagela yabo ngalo niqagela yabo kodwa ke enganicebisa kona okwamanje ukuthi laba abawu5 ababoshiwe inkantolo izobathola bengenalo icala iloko engakusho manje yabo ukuthi laba abawu5 ababoshiwe inkantolo izobathola bengenalo icala mase ngiyaphinda futhi ngizothi ngoba sengize ngayihloko kancane ake ngisale sengihloko zake futhi naye kakheli khumalo alikho ilanga la kothi wakhona kuboshwa ukheli khumalo ngecala lika Senzo alikho lelo langa ngizobe ngichazeke in details ukuthi ngishiswa yini ngoba angifuni balandeli bami naye ningithandayo ningisupportayo ngicine niphatheke kabuhlungu 1 labo bawu5 ababoshiwe lizobe lihoxa icala kuthiwa banali icala okwesibili alikho ilanga labothiwa kheli khumalo sikuthola unecala ngokufaka Senzo alikho lelo langa ukuthi ngishiswa yini ukuthi labo bawu5 bazobe baphume ngizokwenza uyilanga sikhulume ngaliyonto ukuthi ngishiswa yini ukuthi alikho ilanga ukuthiwa ukheli khumalo utholakale necala ngizophinda futhi lokho ngikusho ngizokubhanga mase ngichaza okwamanje ngisachaza ukuthi ngisawasebenza ngiyosebenza into ebucayi uyabona nje ngisho inwele zami mase ngisebenza ziba nje mase ngisebenza inwele akubi lezi eyithe akubiwa nje mase kuyosetshenzwa kubiwa nje mase kuyosetshenzwa ngoba manje kuyodilwa nezimo ezibucayi yabo kangithi yakhumbula noJesu Kristu wayinshi uJesu wayinshi mase edila into ezibucayi wayinshi buza abangazi umqalo wendlela mase zibucayi izinto wayinshi ingakho phela kugcinwa inwele lapha Kashembe ingakho zigcinwa inwele ngoba mase kushube ngempela inwele ziyadedelwa zibinshi ke ngimbone mina umuntu ethi uyosebenza into ezibucayi zabantu eshegundi isichiko
ngeke usebenze into edinga into imoya ugunda isichiko ugunda imbungculo ungaziqolela abantu lapho ngeke nesichiko baba funeka zibe nje yinwele baba ungabuza ngisho Samson eBhayibhelini base kushubile zibanje yinwele yabo ungabuza ngisho imvana ukuthi zibanjani inwele bengabe sekuyosiza umuntu into ebucayi hayi awuyinge embungculo baba awuyinge isichiko mangabe nje uyisha isichiko usuke uyichamela ingane yabo nathi bengabe sirelaxile singezi umsebenzi ebucayi siyazithatha siyibophe sizithi siphinde siyibophe sizithi mase sibanje uyabona lapho kusuke ingekho ubucayi mase ubucayi ziyadedelwa kuthiwa ukuze ukuthi bengabe ngingenwe ehlathini kungena emaweni kusetshenzwa uthi mawuthi kodwa zenakhohlwa nini king ngitshela yonke into hayi suka akekho nje umuntu ongathi esagunda imbungculo athi angadila nathi hayi khohlwa nanga lapha na uthula dunala uthi ngithi amandla endoda sezinweleni hayi mfethu uyalaza udala amandla nje in fact nje mangamhlebe into eyodwa wonke umuntu unento la ukhakhayo khonto la mawusemncane iyanyakaza lento le yabo lento le isikhonkwane esilawula umzimba womuntu uyabona umuntu bengabe ezoshaba isilwane uqala aphazamiseke la umqondo kube ngazi ukuthi uyaphambana nasi isikhonkwane somuntu ungabovuma noma kuthiwa inyanga ifunda kanjani noma kuthiwa uyithemba kanjani ungavumi ikucabela akucatshwa la akudlalelwa la akudlalelwa la isikhonkwane lesi sendoda that is why bengabe ushadile unonkosikazi kufuna kube indoda eshiya kuvulekile noma eshiya inwele zemvelo umuntu osifazane ngokomthetho kumele ayifihle uyabo ingakho abelungu bathayime ezabo bayifihla ngama-Brazilian nangenwele ezithengwayo or abantu laba abanzima bayifihla ngama-Brazilian nangento ezithengwayo kuba neplan yokulokhuzana angathi abelungu angisho abantu nje abanemali badecide ukuyifihla ngama-Brazilian because babengafuna amaduku amandla nje alapha amandla in fact awekho enwele nalapha yabo so njengoba la amandla kubalekile ukuthi akhaveke that is why ngithi mama unamandla uba nazo inwele zifana nehlathi ufihle lapha uma umuntu wesifazane kufanele ukhave ushuqule noma ufake lento Brazilian lapha asukani madoda abasazi basizwa ngendaba thini igama kuBhaka isibongwaza bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into uBhaka udakwe yini ingakho nje ngiyiphakathi ezintabeni zala hayi ngikhona nje ngisekapa lodumo hayi ngeke mina uyabo ngeke ngizwe abaningi bethi hey manje umuthi this umuthi nakho manje ngiyokhipha into ezibucayi zomuntu umuthi ofika uwenzeni lapha ngigolo ngichela ngangilongichela mina ngiyona inyoni mina mangifika mina ngenzani ngithi madoda sengifikile manje ngizonithatha ngiyonizamela ikhaya ngiyonika ikhaya elisha ngoba kuleli ikhaya nisakwazi ukuxhumana nomndeni wala asambeni mase ngiyabathatha ngiyabafaka emgedeni lapho ngiyobabeka emgedeni mengabe mina ngingasiza ngoba manje mawufika ngilongichela ngentelezi izolwa nalezi zinto ezilwe sometimes ihlulwa intelezi kanti fika uthatha uhambe uyobeka hayi ngiyokhipha mina futhi uqaba manga nje ngiyokhipha manje lapha ungibonanga ukuthi ngisha nakho yabo asengidleli ize kusuke ngingasadlala nakho ngeke King Bhaka akekho nje mina umuntu ongathiwa uxakwa izinto ngoba abantu emizini yabo ziningi into abangazi ukuthi zikhona abanye bayazizwa izinto zihamba phezulu kwezindla abanaki abanye bazizwa into ezingqonqozayo abanaki abanye bezwe kunempompo evulekayo akufanele uthi ulele uzwe kuvuleka amanzi engathi avule umuntu uthi uyalunguza kukho umuntu uze kukho into eshaya phezulu kwendlu uyabo kuvele kube khona umuntu odakwa kakhulu ekhaya into ezingafanele lezo zenzeke yabo uma ngabe kwenzeka into enjalo kusho ukuthi khona into esifikele yazi oganga lekhaya it's idithunyiwe noma ingenele yabo it's idithunyiwe ngoba akubona bonke abantu abanenkinga abathakathiwe isibuye zingenele lezi zinto isibonelo nje nami njengoba ngiya kokhiphe zalomuntu ngiyoyibeka emgedeni nje kulomgede ngiyoyibeka kuona ehlathini manje ebusuku ngo12 vele abantu abaseduzane nale ngiyobeka khona bazozizwa into ezingajwayelekile umehluko mina ngizozibeka mase ngiyazicupha ukuthi mayifuna ukumuva zingene emanzini that is why ngizodinga idamu eliseduzane ngizodinga idamu uze mazithi sizamuke kubantu zingene emanzini
iyasetshenzwa lento. So why ngiquestion le ndaba yayingenziwa uJesu kuphela ongayiunderstanda. Lento engikhulumayo umqalo wendlela uShembe wayengayiunderstand umqalo wendlela. Omasango original masango babe ngayiunderstand into engikhulumayo. Yibona abantu abengayiunderstand because yibona abantu ngempela aba understanda ukujula. Mina ngimtshela umuntu afuna ukizwa, ngimtshela into ezomsiza. Njengokuthi ngiyosebenza manje. Hayi ke lezi labantu abagcwele ku YouTube bekhuluma into abangayazi bayithethe bayazi nani umuntu akunikeze asuka fuck off indaba yelo kuzana yokudlala mina ngidlali mina njengoba nginje manje la nginje manje mase ngibuya kusasa ke yonke into izobe si right ke yabo mase ngidleza iminyama kanje futhi ngiyaqala ngiyagcina ukunikhombisa manje yosebenza ngoba ngihambe indlela ende ngazi ngazofika la and bakhokhile abantu abakhiphe 200,000 banginika. Yabo so angikwazi ukudlala ngizokhipha cabanga ama ngikwazi ukukhipha bese uthi wena uyalanda ulanda into ongayazi njengoba mina ngasho sakudlala ngathi abantu abalezinto ngempela eziyingozi ilamazwe ngaphandle ngangiqinisile lana hayi abazi lutho lapha ngomgqibelo ngizobe ngisokhozini kusigiya ngengoma ngomgqibelo ya ngizobe ngiphethe ukuhlule ngoma zami ezu5 elikhombisa ukuthi ngiyawazi umculo wesintu bangiqhathene enye inyanga lapha bangiqhathene inyanga naye ezokuphetha u5 so besinayo isitudu angazi noma la nyanga izokwazi ukungibheka ngizobe kinayo angazi noma izokwazi ukungibheka ngoba phela mina ngibhekeki mina ukuthi yongibheka kanjani na koko eBK uyenzile indaba wathatha uKing Bhaka wazomqhatha nenyanga kodwa ke kungcono ngoba vele inyanga ingenankinga nayo uDr Mabalengwe ngizobe nginayo khosini ngomgqibelo Dr Mabalengwe angazi mfowethu noma uzokwazi ukungibheka uthi uzobuhleli noKing Bhaka nibhekene ukwazi zobe zinje yini wena Dr Mabalengwe hayi kuzobe kudlalwa phela kubalekile kubuye kudlalwe phela kukhombisa ukuthi akuliwa asibi nenyanga zobe ngisekhosini ngomgqibelo ya usigiya ngengoma ngilalele konyozo ngilayithe kangakanani mina hayi bafethu niphephe KZN ikhukhula ziningi kakhulu abase KZN ngicela baphepha kumnandi kakhulu le Capetown nakamanye ama province ayi KZN ngicela niphephe kodwa mangibuya vele indaba yekhukhula siyayivala ke manje sokhuleka naqala phela kwakukhuleka zenzeke izinto namanje sokhuleka zenzeke hayi baze bangithanda abantu namhlanje madoda hayi ngoba ngibatshela iqiniso buka nje ama-heart aqhamukayo buka nje ama-heart hello bohati buka ama-heart hayi baze bangithanda namhlanje hayibo futhi ngiyaqala ukubona ama-heart yazi ngathi umlili indlela aqhamuka ngayo buka nje ama-heart aqhamukayo buka nje ama-heart buka hayibo ngazi nganithanda nami bafethu hayibo yazi kuyavutha ama-heart odwa hayibo buka hayibo webafethu hayibo niphephe bo hayibo inkinga zenu ngicela ziliwe kwelinye izinga ngicela wena osungibonile ngicela uNkulunkulu engimkhonzayo ngicela hambe phambili ayekolwa nalezipho obhekene nazo ngiyakuthembisa sizonqotshwa ungasatshiswa izimpi ungadikibali ngoba isisha somuntu ukugive up early ungagive up early udaba lakho selizwakele hayibo buka amahathi buka kuzobe kushubile impela ngomgqibelo yebo samkezulu kobe kushubile buka hibo angiyabonga abafethu phela it-text umuntu ongikhonze ngempela ukuthi adele heart nje ayifake hibo ngiyabonga abanye baze baphinda phinde nami ngiyaphinda uNkulunkulu anibusise nami I repeat King Bhaka versus Mabalenge siyobona khona hayi angazi wephinda ashabalala sobe sinaye ngomgqibelo lapha angazi noma uzokwazi ukungibheka kodwa Mabalenge kodwa ke ngoba umfowethu lo mhlawumbe uzozama ukungibheka kodwa ke angazi kube ngcono bafaka uMabalenge kuthiwa bafake hey ngazi bekuzoba njani hayi ngithule futhi koze kuthiwe ngithe kodwa kuthiwa bafake lo omunye hayi bekovele kuliwe ngempela kulo omunye ngoba manje izinto babuye bayithathe ngenhliziyo kanti thina sithathe ngenhliziyo buka nje thina manje siyosebenza ngeke ungibone kodwa manje sengibhizi manje sengiyaphalaza sengiphethe izinto sengiphethe imbese sengiphethe imkhonto sengiphethe intenlezi sengiphethe ugebhezi nokhakhayi lemkhovu sengiphethe izandla ngeke uzungibone ngenza leyo nto ngeke why ngeke iphathe leyo nto ngoba wami ugobela usemazulwini kodwa ngoba ngihambe isimo esinje kubalekile ngigqoka ingubo ezimnyama ingakho phela noma kushoniwe
kugqoka ezimnyama noma makushoniwe nje zimnyama noma futhi uyolwa izimpi zobumnyama ugqoka ezimnyama ukuze mayithi yakubheka imimoya iqale ithi mayikubuka itshela ukuthi omunye wabo kanti wena uzoyikhipha. That is why ngoba uJesu okwazi wabenzela iwayini bayitshela ukuthi naye uphuza iwayini buka uJoji bafana vilakazi buka amahatha mangaka siyabanyisa my king siphezulu kwabo emondli mkhizi siphezulu kwabo mondli uNkulunkulu akubusise la ukhona baba. Nangu Afredi Sibulele Georgia uthi King Bhaka bunzima hayi mfethu ungayilandi into ungayazi manje abantu balanda into abangazazi buka manje kahle kahle mawuthathe into ayi isinqumo sithathile sijikwa uyabona nje mina manje njengoba angiyiko sijika isinqumo wasithatha. That is why ngithi izinto ayithathile ngiyoyizamela ikhaya elisha angisho ukuthi ngiyoyikhipha ngoba mangathi ngiyoyikhipha hayi ngeke kuzwaniwe ngafa ngisho umuntu kodwa ngiyoyinika ikhaya elisha okusho ukuthi kufana nokuthi ngishintshisa inxiwa lazo alingabi la ibeka khona asambe sinikeza ikhaya kuphi phansi kwamawa noma emanzini yena sekuzomela enzeni yena ngoba si avoid le ukuthi kungabe ngathi into zakhe sesimshintshe isinquma sithatha kuzomela kanye ngonyaka kuye ahambe aye kulelo lokhuzana kulelo liwa leyo esoyibeka khona lento esoyikhipha aye khona befika khona ngizobe sengiyamtshela ufika inzini ngeke ngize ngisho la ngenkathi mhlawumbe kanye noma kakabili eminyakeni emibili lezi zinto ziyitshela ukuthi akasilahlile yabo hayi ukuthi uvele uthi ngiyanikhipha fire ziyabulala and isuke nesibopho leyanto iyalawulwa manje mina ngiyoyithatha ngiyoyilawula soyibeka lapho soyibeka khona mase siyayitshela ukuthi uzobuya fika sesiyazi thina uyofika after 3 years vele mawusushilo wathi uyobuya fika yabo azidinwa kakhulu. Mina kodwa engayisho nje mina ukuthi abantu abafunda ukuxhumana nami kulezi zinto yabo ungathuswa ukuthi izinto uzofica mina ngingenazo igqulo hayi vele igqulo anginazo mfethu. Kade ngichazela abanye omunye ethi we King Bhaka usho wena wathwasaphi yabo ngase ngiyabuza kuyena kathi wemfethu ngicela ukubuza kuthwasaphi umuntu ongibuza uthi ngathwasaphi sengibuza yena ngithi kuthwasaphi wase yagaxela wathi kumina hayi kuthwaswa enyangeni ngathi khohlwa akuthwaswa enyangeni wathi King Bhaka kuthwasaphi ngathi normally kuthwaswa ebusuku ulele uphuphe idalwa zakho uyabo zikutshele into ezikutshele yona ivele yenzeke ngakusasa zikunika umyalelo ezikunike wona uvele wenzeke ngakusasa zikuthume zithi hamba uye ehlathini ukuthi ufike ukhe impande kanje noma ukhe isihlahla usigcobe usiphuze izosindi ngane gulayo uvuka ukwenze uthwaswa kwabadala bakho hayi ukuthi kuthwaswa enyangeni cha kuthwasa kwabadala abadala bakho abakuthwasisayo ingakho noma uya enyangeni inyanga ehlakaniphile izothi mayikhuluma nawe ithi ugogo ovukele kuwena uthi ayisho ukuthi mina njengenyanga ngithi ayikho efana leyo ugogo ovukele kuwena uthi thina ke bo King Bhaka sayivimba leyo nto ukuthi ugogo ovukele kumina akakhulume kumina angayi kokhuluma enyangeni bisiyangitolikela ngoba ngelinye ilanga inyanga izofuna ukungitshela indaba zayo izofuna ukungitshela ngendlela yayo into engahambisani nako mina mase kuyaxatshwana yingakho isikhathi esiningi amathwasa exabanile nogobela ngoba ugobela ubeka umthetho wakhe kanti ithwasa lilawulwa yilovukele kulona bese liyashayisana bese thina ugobela ethi uzokwenza into engiyishoyo lithi ithwasa cha abadala bami bathi nje manje bafikile ngephupho bathi athi ugobela sokwenza lokho kodwa siqale ngalokho mase ziyashayisana bese yabuza ugobela athi kanti ubuzokwenzani la mengabe ukuthi wena vela abadala bakho kanti bakutshela yonke into so ngifuna ukuthini kubantu ngifuna ukubafundisa abantu ukuthi abantu bakini kumele bakhulume nawe ebusuku lele kumele mabekunika inamba zelotho kumele bakunike ebusuku lele awazi mawunika inamba zelotho bese uyahamba enyangeni uyayitshela ukuthi abakithi banginike inamba zelotho u467 bani ubhekele awuyisho lonto ngoba izozithatha idlala ngendlela yaso
wena mawunikeza inamba zelotho zidlale uma zingawinanga keep on playing the one and the same number definitely one day zizowina yabo zizowina manje abantu aba-understand abantu umuntu wazi ukuthi mawuzothwasa afune kuhambe uye emzini womuntu hayi lo muntu oyakuyena uyasebenza mawufika wena ubona iclient kanti kubantu bakini uma ngabe bona bekunikeza izinto bayakuphakamisa njengengane yabo mawusuye enyangeni inyanga ibona iclient abantu bakini babona ingane yabo ekumele bayiphakamise ekumele basebenze ngayo ifuna lento ujule akube ngabe nje unesiphiwo sabadala noma uzolala thandaza ubacele ukuba ngicela nizibonakalise ngicela nizibonakalise bazofika bafike bangakutshela yonke into into abakutshela yona uvuke uyibhala ekseni bakutshela okunye uvuka ukubhale ibhuku liqhamuka lapho ukuthi bayakutshela ebusuku wena uyavuka uyabhala ekseni bayakutshela ebusuku uyavuka uyabhala lento abakutshela yona igciningi uyibhala phansi yabo so ngithi ngicacisa le ndaba ngoba kunabantu abane-mentality ukuthi fune kuhambe uye emzini womuntu uyoba isiqhili uthwasa hayi King Bhaka kuyenzeka nje uvuke uhambe uziyofika emzini womuntu umuntu ongakwazi ukuwalka uze uyofika kwakhe ebusuku lele isikhathi esiningi kusuke ngelona idlozi elikuthuma lapho ngiyanitshela mina usuke lo muntu oyakuyena estrong endaweni imimoya asebenza ngayo ihambela yonke imizi iyakuvusa ishuthi iyakurecruiter ukuthi woza ekhaya uzosebenza ekhaya woza uzoqeqeshwa ekhaya usuku recruitwa imoya umehluko mayifika leyo moya iyakwazi ngoba phela unzima lo muntu iyakwazi ukuzenza umuntu wakini ikhonto enjalo yabo bawunichazela abanye ngelinye ilanga kodwa mina nje no mina ngisho into eqiniso mina imoya nje endaweni iyakwazi ukufika ebusuku izokurecruiter noma ingayiphi indlela ikuvuse eqeda ungena endleleni uhambe ingakho bengabe ebusuku ulele ingane ivele ivuke incane ingane ivele ivuke lapha ingane isuke yenzani ingane isuke bese bethabelungu ukusleep walker cha isuke ithobeleke ingane ngoba engase sleep walker ihambe nigcine ngayitholanga niyoyithola endaweni ezingekho right King Bhaka wayibeka indaba cha ukuthi phela bayahlupha labantu umuntu azole ukuthi WhatsApp awukwazi nje ukuthi ungavesane kushuthi ungake vele nje ubuze inkosi yamakhosi nje binamandla kanje uJesu uthi weJesu WhatsApp ayikho leyo nto kwazeka engakazalwa ukuthi uzofika emhlabeni befika emhlabeni wafike kwezakalana amandla kavela ungavela usuke nje ubuze umqalo wendlela ushembe ukuthi weshembe umqalo wendlela WhatsApp hayi abakahle abantu bo hawu thina sikho nje kwi low level sisebenza kwi higher grade enzima kabi asisebenzi noma yipi nje yabo ukuthi ngavele ngisuke nje mina manje awucabanga King Bhaka kuthiwe uyokhumula icathulo emzini womuntu ubusuku bonke nje kuthiwa yindaba kuyasetshenzwa nani uyabo usuku uthwebelekile mangabe uyele wena ngumuntu yabo bayazi ke abantu abaningi baxabene nogobela uyabona nje bambala abantu abangibuka la abangaxabananga nogobela baxabene and ugobela wagcina elwa naye walwa wagcina umuntu evaleka ngoba uxabane nogobela baningi abantu ekubele ngibasiza futhi ngizobasiza ngoba ngiyasazi isibopho sika gobela bayikubophile siqaqwa kanjani ngiyasazi umehluko engisisho la ngoba phela mawuboshwa ugobela uyithwasa futhi uhlakaniphile phela mangingasho la uzovela uyeze lento kanti uzenzela wena unawo amandla okuyenza vele idume kodwa siyaqaqwa nje isibopho sika gobela asukubophe ngaso ngoba vele mawuxabana nogobela usuku wrong verse awukwazi ukuxabana naye ngoba yindaba usuke sekudlisile impande zakhe usuke sekudlisile imithi yakhe uyabo iphunga lakho lisuke selikhona legcikeni awukwazi ukuxabana nogobela angikhathali ukuthi bangathina abanye bangathina bangazilutho awukwazi ukuthi abantu bakini bengabe befika kwena bezibonakalisa ebusuku bese vele kwena nje uyabo khona abantu abangadalelwe la ukusebenzisa umuthi uyabona mfethu uma uphupha amanzi isign leyo yokuthi awuyena umuntu womuthi ma usebenzisa umuthi unokuphupha amanzi mfethu ngiyakutshela ukuthi ukusebenzele ma uphupha amanzi awudinga umuthi bayakukhombisa bakini ukuthi wena ngamanzi ungahlanzwa ngamanzi ungaphumelela usukuvezelwa ukuthi umuntu wamanzi mangimele usebenzisa umuthi kumele idala zakho zikuvezele ukuthi udinga umuthi zikucacisele futhi ukuthi umuthi othakwe ngani kodwa most yabantu nje baphupha amanzi bese eya misinterpret amaphupha abo
ngiphupha amanzi kuthiwa ayithwasa ayikho leyo mawuphupha amanzi ukhonjiswa abadala baze bakukhombisa uyongena edamini bakukhombisa uyongena emfuleni ocwebile abanye bakhonjise beyongena olwandle avela avuka umuntu kusasa useyapha umuntu useyodla umuthi into angayiphuphanga uphuphe enye into uwenze enye into bese uthi ufuna ukuphumelela ke lapho ungazoganga ngathi angithanda ngempela abafowethu awu nandu ubuthi Floyd ngoye ngokuthi King is back manje namaqinisi awu khululekani bafowethu ngohlala ngikada amahathi maningi kakhulu manje yazi nje kubofu tepu nangu sabelo Jesus sebza uthi King Bhaka ngabe unawo amandla okuthwalisa umuntu unazo izithwalo emfethu mina nginento emodern izithwalo modern izithwalo uyabona ngigqweka kanje sho ukuthi angidlali lapho modern lezi izithwalo ezicabangayo wena naleyo nto mina khumbule phela amandla ami mina ngwalanda emazulwini modern lento ecabangayo kodwa usazobona ngoba vele sindawonye la siyifamily manje khululeka amen King Bhaka kusho uDeni Edward bafethu ngoba vele manje ngisalungiselela ukuyosebenza bengicela nje ukuthi nginilokhuze nginikhombise ukuthi mase sidle lezi mase sidle lezi baba ihlapha walibone leli jazi lami lithi buka na hlapha walibone leli jazi lami lithi baba yabo ngathi le nyoni ekuthiwa ibats yazi lithi ibats sikutha amadlebe usibona mase sithi ebusuku ngathi le nyoni ekuthiwa ibats isikhutha amadlebe hayi bathi ngiyabathanda hayi bathanda kakhulu abantu hayibo we madoda yabona hayi futhi ngibathanda kakhulu isukuthandela kona lokho Nkosi yamakhosi awushaya iphatha we madoda angisafuna ukubuya nje ngisafuna ukuchaza le yandaba le kasenzo bese ngichaza mase ngichaza nokuthi kahle ukhelu ngena kanjani ayibona bangifaka ku-Netflix ngikhona ku-Netflix manje angikwazi mina ngivula Netflix bese ngingasabuyi lento ngiyicicisa la abantu balindile ngoba abantu bafuna ukwazi isiphetho ngale yanto ngizoyichaza mina isiphetho ngizoyichaza ayisiyakhala bafu sikhala ngempela ke manje Batman yes uBatman bathi uBatman lento nje la ngathi ngiyabonakala yini nathi masoshayeleli uhamba kanje masoshayeleli uhamba kanje nathi hayi mina phela mina ngenza noma yini bengabe senginabantu abangithandayo ngeke ungididise mina yabo masoshayeleli nathi angifihli nje mina angifihli nje base bancane futhi abangakhavala laba hayi mawunenkinga nje xola mina nje ngiyofala kufa khona abantu ngisazova futhi khona yabonjwa ngasho ngathi sihlela inkonzo enkulu kakhulu lapha ya eplazini edamini lami ingoba ngiyazi ukuthi ukufika kwabantu lapho kuyoba into ezisibusiso asidlali thina mina nje angidlali awungeke ngeke angidlali hayibo hayi ngeke we awungeke wathi into ubhakuda kweyini hayibo ngeke awungeke phela siyongena emotweni manje nazi ziminyama nazo zilaphansi ziminyama zilaphansi ngiyithathe lapha e-airport ngithathe 2 ziminyama zilaphansi ngithathe e-airport ngengilo ngithi kunemoto zami eseCapetown angaba manga lawo ngiziqashe lapha e-airport ziwu2 ziminyama ilaphansi ngiqashe e-airport yabo yo ngiyonto yokudlala hayi phela mawune credit card une black card ingakho phela nase airport isithe sifika kunendawo lapha ekuthiwa ise-slow jam la ngena khona abantu ekuthiwa ise-slow lounge ekuthiwa ise-slow lounge la ngithe nje ngifika la ngingenwa khona abanama black card kuphela ungeni mangena black card slow lounge that is why abantu begcina bedla kowimpi lapha e-airport bebesale ne-flight thina sinyuka nge-lift siye phezulu slow lounge mawufika khona futhi ufike ukhipha i-black card yakho uyabo uma ukhipha i-black card bese ukuveza i-body pass kucaca ukuthi uya kwi-business class bese kuyacaca ukuthi ayike ya ngalunga yabo ila ke inkunzi zisuke zikhona
ila ke nabanye abaholi ubafica khona lapha. Hayi lokhu umholi ukuthi uyamfolela umtholi ovela ube no black card uhambe e-airport uye lapha esilo lounge wamfica ehleli uthi awukade ngikufonela la minister olibamba kancingo lami feke umbuze khona umfica esehleli lapha. Hey we batata akazi indaba bengabe ngiyosebenza khona lo mthambo uba la uqhamuka mina naku lo mthambo mangiyosebenza qhamuka lo mthambo angazi njalo nje mase ngiyokwenza le misebenzi le qhamuka le mthambo hey ngeke uyibone bafana le mthambo le evele qhamuke la isithubeni mase ngiyosebenza buka kwayiwona la mthambo ngathi idread kwayiwona lo mthambo unanke mase ngiyosebenza vele qhamuke wona. Hayi bafethu ngiyabonga kakhulu bafethu bami ngeke phela ngimthanda uri sihlakana kahle nje angiyosebenza yabo angazi bengenza kanjani mangifika lapha ngishutha yonke lento ngiyoyenza lapha kodwa hayi ngeke phela into zabantu abafuni izibone into zabo awukwazi ukuveza kodwa ubonke okunye uyahalela ukuveza. Nangu siyabonga malandela Tycho uthi manje King Bhaka lento eyaphuma ephepheni ukuthi unoxama omkhulu ovimba abantu endleleni ukuthi ngizwa uthi kuzo hayi phela owawubona kufuna ushutha akho ngisho yedwa wawushutha abantu bazisabela idamu lami base beyamajini ukuthi lela damu ngathi ninani kwafuna bawushuthe mina ngawathanda amanye ama comment khona ama comment ayemile nje ayethi sicela ukubona isithombe sikaXama baze badonsa iqhamu zako amaxhamu bako Nigeria nako Zimbabwe bawumatanisa nami kodwa akho umuntu owathi nanku ngushuthile yiwona ngeke mfethu ubone uXama uhleli esangweni ungashuthi lo uXama ohluphayo ungawushuthi hayi kuba mfethu nawe ibuke lonto mfethu yabo lapha nje kwakade nje ibona beyisabiselwa yidamu base kodwa phela vele ninamandla ngiyakwazi lokho yabo kodwa futhi ke hayi kona ukuthi ngempela khona uXama ungavimba abantu hayi ngabe kade bawushutha. Yebo nangu Nelisiwe Ngcobo into ekhona yidamu uXama sikaze sikubone washaya Nelisiwe Ngcobo washaya mntanami asikaze sikubone uXama babezikhulumela nje abantu ngoba bebesabe idamu. Bafethu ngiyabonga kakhulu ake ngilungiselela ngoba kuningi engikwenzayo before ngiye lapha ya ingakho phela ngibhukhela ulwandle ngibhukhela ulwandle la masibhukha ke thina sibhukhi lama room othi bawungena yonke into ijika la sibhukha nje kucaca yabo kuyacaca nje mabhukha thina ukuthi nje ubhukha nje the entire bathi yilokhuzana the entire penthouse the entire suite yabo nje asidlali ngeke ngithi nginomuzi omngaka mase ngizobhukha umjondolo emahotela hayi ngiyenze lento angiyenze lento ubona nje yabo hayi ngiyibhukha umjondolo futhi hayi ukuthi manje lana ku hayi hayi bafethu ngiyanithanda singakhuluma kuze kusemnyango ngibonga ithuba nje ninginikeze lona. God bless you. Ngiyazazi inkinga zeni bafethu abanye ngiyazi bazamile ukungifonela ku efonini yami 0798130260 abanye bangitholile kanti abanye basazongithola. Ngicela nje sibekezelelane bafethu baningi kakhulu abantu abafonayo baningi kakhulu kanti ngifuna ukuni-attenda nonke makwenzekile lokufona ungulingakabanjwa bekezela ngizolibamba ukhumbule angi-inboxani mina khumbuleke lapho. Thank you very much. God bless you.